uzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapo kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoyina ku-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, sengiphinde ngabuya futhi nenye i-video. Kuma-videos engiwapostile nje ensukwini ngeke ngakubeka ukuthi ama-video ahlobene nale okuyona njengamanje ngizowaposta until kuze kuphele le nyanga esikuyona, inyanga kaMarch. So bafethu ke sengiphinde ngabuya nenye i-video la engizokunika khona uhla lwama-clubs akwi-Betway Premiership wonke wo-16 kanjalo ne-income ye-club ngayinye. Sikhuluma nge-income from imali esuke i-provider uSAFA, i-provider leyo club. Siyazi ukuthi ke uSAFA uprovider imali ngicabanga ukuthi ke u900 million osuke uyi-provider ama-clubs akwi-Betway Premiership for 3 years. Lo 900 million uSAFA usuke unika ama-clubs zonke akwi-Betway Premiership for isikhathi esingango 3 years. So sibheka lapho ukuthi uSAFA iclub ngayinye uyinika malini, okuhlanganisa ke nemali yama-sponsors asuke esponsorishe leyo club. Siyazi ukuthi ama-club ngokuhlukana kwawo ama-sponsors awalingani futhi nangendlela akhokha ngayo ayifani. So bafethu, ngizoqala nge-club okuyiyona ethola i-income encane until ngize ngifike kwi-club yokugcina okuyiyona ethola i-income enkulu. So bafethu, ngizoqala ngeMagesi FC. iMagesi FC ngonyaka le estimation le engikuphathele yona, i-estimation yonyaka ukuthi i-club ne-club kwi-Betway Premiership ithola malini. iMagesi FC ithola u-30 million kuya ku-60 million. Bese kuthi ke i-Orbit College ithole u-30 million kuya 65 million. Bese kuba iMarumo Gallants ithola u-45 million kuya ku-70 million. Richards Bay FC ithole u-45 million kuya ku-75 million. Siwelele FC ithola u-50 million kuya ku-85 million. Golden Arrows abafana besi-10 bona bathola u-50 million kuya ku-85 million nabo njengesiwelele FC. Then Chippa United ithola u-50 million kuya ku-90 million. Then Polokwane City ithole u-50 million kuya ku-90 million. Durban City ithola u-70 million kuya ku-110 million. TS Galaxy ithola u-70 million nayo kuya ku-110 million. Stellenbosch FC ithola u-80 million kuya ku-120 million. Sekhukhune United Babina Noko ithola u-80 million kuya ku-130 million. AmaZulu FC uSuthu Olumabheshwankone AmaZulu ke athola ke u-90 million kuya ku-140 million. Kaizer Chiefs ithola u-250 million kuya ku-380 million. Orlando Pirates amabhakabhaka amagebhula ezagebhula umhlaba kamasipala zakuthatha zakubhekisa phezulu. Orlando Pirates ke ithola u-250 million kuya ku-400 million. Then ngivale ngeMamelodi Sundowns ithola ke i-income ewu-300 million kuya ku-450 million. Bafethu, ngokubeka kucace lama income ekade ngiwasho la, ama-incomes angama-estimation based ekuthenini uSAFA i-team uyinika malini, kanjalo futhi nemali from ama-sponsors ukuthi i-club inama-sponsors amangaki, ngabe mancane noma ngabe maningi. Mayimaningi ngabe leyo club leyo ama-sponsors ayisponsorisha ngamalini. So ama-clubs ke anama-sponsors ahlukahlukene. Kunama-clubs othola ukuthi ine-sponsor esisodwa, mhlambe iwona ke lama-clubs lawo ekade ngiwabala athola i-income encane ngonyaka. Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates ke siyazi ukuthi labo bantu bashaya ngama-sponsors mhlambe abo-7 sponsors, 8 sponsors, 6 sponsors. Bese kudependa ke ukuthi i-sponsor ngasinye ngabe i-club sinika malini. Kungenzeka i-club ibe nama-sponsors amaningi kodwa kube ukuthi mhlambe a-sponsor imali encane. Make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi ke nje bye bye.